Ngoseni J.C.C.O.G. Bazalwane sizongena enkonzweni yomama namadodakazi. Ngiyacela engathi singasondela ngapha. Amen. Mhlambe akungcono kunyakaza abasha. Singene ngala khona izohlangana kahle inkonzo yethu. Uma bekungenzeka ngiyacela manje ukuphuthuma. Ya, nazo nje sikhala sikhona ngala ngemuva sokuthule ngisho. Bazalwane siyesu sinike awendodwa khona soshaya nje sheshise sizongena enkonzweni yethu ozosivulela ngomkhuleko umama uThini Khize kodwa sisazomphakamisa ngicela sisho umhlabelelo u179 amagameni esiXhosa uma siqeda wona uzobe siyasikhulekela umama ali yes. Phithizela kancane besitshela okunye ngomsebenzi ngizocela sivule ngo179 amagama esiXhosa 179 Ngingumani happy
Baba wethu engcwele, unguyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Ngalesi sikhathi moyo engcwele silapha etendeni silindele wena bawusibone uzulazula phakathi kwethu. Uyazi konke uNkulunkulu ukuba masiphokophela ukuza kuwe siza nemithwalo, siza nokusindwa, siza nangendaba ukuthi la yakamaphutha ukhona ufuna ukusibulala khona. Siyakhuleka ngegama lika Jesu Kristu sithi moya engcwele susa le mcabango emibi. Siyakhuleka kule ndawo moya engcwele sesiphila, siyasindwa imithwalo lesizanayo kule ndawo. Ayifani imithwalo yethu kodwa siletha kuwe ukuba kusasa masasiphindele emakhaya wena uhambe phambili ngonyama kaJuda uyohlela izinto zethu sifike zilungile. Lebe sizishiye zingalunganga sifike zilungile. Nabantwana ababethu abaselijiki abadizidakalizwa abathi sebezidile babona ukwenza izinto ezimbi. Uthi umama ukholwa into uthanda uThixo kodwa nathi lo mthwalo naku lo mntwana wezinto eziphambeleyo kodwa vuma mthande njalo. Mphakele noma inhliziyo ingavuma ukuthi akalethe lutho ekhaya. Phaka iplate lakho limboze kahle, umnike kahle. Ungathi vele lo umlahlwa lo akawenze kahle. Masawuphuma kule nkonzo umoya engcwele ube siyahla kuwe ukulungise, ulahle umona, lahle inzondo, lahle amagqubu into zeminyaka ozibambileyo ufuna ukuxolela. Uyidida kamama uyehlula, uhlula sekushunyayeliwe. Nceda Thixo, yehla mntaka Thixo naba bantwana bakho. Silapha Nkosi ngoba size ngokuxakeka. Thatha udumo lungo lwakho kuKristu Jesu. Amen. Sisenkonzweni yomama namadodakazi. Akasisho nje unyakazela ukhona. Manje babuhlungu amadolo usukume. Amen. Kowudumise ngoba khona la siya khona. Amen. Ngenada
Ngiyabafuna abazalwane angizulanda kakhulu ukonga isikhathi. Sizophela umama umseleku ngicabanga ukuthi siya-workshop la sozathi uqala nge-workshop. Umama umseleku ozosifundisa ngokubaluleka kokonga. Ngizocela umamseleku ize phambili kube wrong isihlalo sakhe singabikho la siyaxolisa amamseleku. Kufanele ngabe sekusukumisa-ke eduzane xole. Namhla Nkosi siyamangala uma Jesu waseNazaretha, ngibingelela izikhulu zami nazi egameni likaJesu. Ngibingelela abahlezi ngaphambili, ngibingelela abathandazi, ngibingelela omama babefundisi, ngibingelela omama, ngibingelela uNusha, ngibingelela uSunday School egameni likaJesu. Nkosi samani bosisi. Hayi bazalwane, ngilungisele usuku lwami. Kodwa ngididekile bazalwane. Ngeke ngaba ne-excitement enkulu. Ngajabula kwaze kweqa. Nkosi sembusise. Ngiyabonga kodwa uNkulunkulu. Ngoba kuyinjabulo. Uyazi ngijabulile thina abantu bashukela. Ivele icishe. Cishe yonke lento bekade ikhona kwi-network. Ivele icishe nya. I-network yabona ifoni. Uthi uyafona kanti airtime ayisekho. Nkosi sembusise. Ake ngokukhulu ukushesha. Ngiyabonga uNkulunkulu ngesikhathi. Nkosi sembusise. Thixo uyabe ngaphambili. Wathi uzomnika isikhathi esincane. Ake bomama ayikho into engiza nayo. Etheni nami. Nkosi sembusise. Kodwa kunento engiza nayo. Ngithanda nje ngingaqhubana nazo izakha 14 zona lezi ezithi umfazi ohlala impilo yakhe njalo. Ngifuna ukuhlala kuzona ngoba kunamaphutha esiwenzayo. Uma ngiqala la sinabantwana emakhaya, Nkosi sembusise. Siyabafundisa abantwana ukuthi washe izitsha. Nkosi sembusise. Siyabafundisa abantwana ukuthi washa izingubo ukuze ube clean. Nkosi sembusise. Iqala lapho phela indaba yokonga ekhaya. Kade siphelile ukudla ekhaya kwasala. Nkosi sembusise. Thatha ukudla phela ukufaka ezitsheni mntama, ukufaka efrijini. Nkosi sembusise. Ayifuneki la ntapha yokuthi makusela ukudla sekuyathatha kochithe ezaleni. Kunemiphefumulo elalingadlanga. Akabe ukukhumbuleni basokutshinga lolo kudla ukuthi khona abantu abangadlanga. Nkosi sembusise. Ngibe ngize wemama. Nkosi sembusise. Ake sivuseni. Ubaba wethu ngiyemuva ubaba uhlezi umpostoli engakahambi. Kunento akayikhuluma wathi sezizitokfela zokudla sekajini esipheki. Nkosi sembusise. Akashintsheni ke manje imora, akashintsheni. Shintsheni ingqondo zethu. Ake senze istokfela semali. La uzothi esinye imali uyifake ebhanke ukuze phela impilo ekhaya iqhubeke. Inkosi sembusise. Ukuba nerasa ehlele endlini songasenakhanda. Inkosi sembusise. Sigcwele lestash endlini. Ayikho into ozoyidla naso. Seyiphelile phela kuphelile. Lokho vele mathina nyamancane into ezincane lezi efana ngabe ziningi akho ibhizi. Inkosi sembusise. Akho conflicts, akho lutho inkosi. Kanti ukuba bekade kuzila imali kuwena ehlala esandleni ubuzohamba wena esitolo uyothenga ngokuhlakanipha kwakho. Ubuphinde futhi kusale nenye imali ozoyibeka. Bazalwane asiqale emalini enkulu ukubeka. Siqale emalini encane. Yabo nje lo 450 wakho utholayo wabantwana
khumbula ukuthi lo mntwana njengoba umholela imali yakhe uyishaya ivali ngeyilapho uzoqeda u-10 ufuna ukuyahamba e-university kanti ubobo sekhathi uhola wabeka nje u-100 rand mntanami ngiyakubekela u-100 rand inkosi yomsimbusisi ubekela umntana wakho ukuthi ngeyilanga uma iqeda u-10 akwazi ukuhamba ayoqala esikoleni fazi ohlakaniphileyo uyayakha indlu yakhe Nkosi kodwa ongahlakaniphanga uyidiliza zakhe ngibuka la ubaba uyasebenza awusebenzi mamdlela ekhaya ngidlela ekhaya kodwa yenziwa yaphuma kamakhelwane yaphuma yakulo uyaphuma yakulo Nkosi wobusimbusisi wayengezambe something ngekubhekeli wenza ingathana akakadli ubaba ispinashi ogalikho otshalo umama ozikhathazile Nkosi wobusimbusisi nawe ohlala emakhaya la ibobhontshisi lima amadumbe lima ubhatata qoqa yonke le mali hambe uyofaka ebhange mina ngisakhula ngasekhaya kwakhona into kuthiwa u-eket yasezivandeni Amen. yawazi abomama basebenza iy'vandi badayisa amaveji kodwa babeke ku-20 randi njalo ngolwesine bana labo 20 rand njalo ngolwesine times 4 ubuphinde ubothi-ke times 12 ubothi babe sibakunyawo yayinkulu ubona kwavele babengasebenzi umama ohleli owazi ukuthi kumele akhangeze imali kubaba akafuneki Nkosi wobusimbusisi uthatha no-2 litha bazalisa uqala no-2 litha nje uthatha ufake o-5 rand ofake u-2 litha uya-investa angifuni ukuya ku-investment wini enkulu funa ngento general singazinakanga Nkosi wobusimbusisi kunezinto nje esingazinakanga ezincane engabe zisisa kude Nkosi wobusimbusisi umama-ke ngoba nakubaba-ke uyasebenza kona sozozihlalela ekhaya uziphumulele awufuni kwakwenza lutho nje mama sewuhleli akathi baba uyafika nje udla ispinatshi sakho hayi bo mama kade uya edolobheni hayi baba ngiyange edolobheni ngisikhe khona la egcekeni fazi ohlakaniphileyo uyayakha indlu yakhe siyasuka siyakula inkosi yobusimbusisi ngiyaphuthuma yaki laba abasebenzayo manje ningangishayi kodwa inkosi yobusimbusisi uyafundisa esikoleni uzofika umshwalense uzodayiswa ave usunamapholisi mama bakuphela inyanga ne-stress wena ngoba unamapholisi ukhavile wakhava sengase kuyi-investment alokhava bakho engathi awusakhavi ngoba ufuna ungoba engase kuyi-investment lalela ngifuna ukusho ukuthi thugubeleza isimanga umuntu ukuthi umkhavile ukelahlala angakayenzele bofuna yenze ukuze uthole imali phela ube nemali ake siyekele ake siyibheke uma usifeza bheke i-affordability yakho ukuthi ihambe iphele ukuze ngenye ilanga ukwazi ukuphila impilo abe kubuhlungu ukuthi inyanga iyaphela uyademela yise enhlizweni ngoba izongena imali uyibone ingene qala ifone hamba imali yakho uyafika ekugcineni isincane awusenamali Nkosi yobusimbusisi noma ngabe kade uyothenga musa phela ma uthenga noma yini esesitolo phuma nelist endlini ma thenga into obovelo kade uyoyithenga yasinalo mkhuba ukuthi sibe khona iseyila siyathatha into obunganesidingo izofika endlini ihlala kanti leyo mali ngabe uyithathile wenza something ngayo Nkosi yobusimbusisi ngeyilanga ngokhuluma kabanzi ngoba into ezincane nje wena mnikazi oholayo ufanele uzinike ikhefu uma ungaziniki ikhefu wena umuntu oholayo sothi kuyophela inyanga udini ufa nasekhaya usathethe istress esihlala ngawo ngoba izongena ibiyiphinde njani iphume yonke ungazange ujabule Nkosi yobusimbusisi amen Nkosi yami Nkosi yami Nkosi Siyabonga abazalwane isifundo sethu sokonga esisiphuma ngomseleku siyafunda njalo abazalwane nangento ezincane
ubuke ingadi nje, ingadi encanyana ngenza okukhulu ngayo. Sifundile namhlanje ukuthi umama akahlali ehambe engena emizini, ehambe ekhuluma izindaba, engabe khona okwenzayo isiququzanyana nje osenzayo esizokufakela i-income. Naw uba bathi ezofika maye khona efika nawo nawe khona sokwenzile okuncane nje okuthengile usawuthi nje ungazubalwa kwemali eninika obaba kukhulu kakhulu. Iphilo lempuphu lithenge wena nje iphuma emandleni akho kukhulu kakhulu ingaseze uphuma kuleya mali ekubaba ekuthiwa nathi sisebenzayo. Nkosi yami nathi sinikwa amathiphu. Alibonga ngama lenkosi angivezi khona ukuthi ngiyasebenza kodwa nami ngiyathindeka ngoba yabona amapholisi sisho inqwaba thothi ingcwabo yodwa ayikho nje investment la uthi khona ngiyabeka, la uthi khona ngiyabeka. Nalapha kuma grants omama ka-Enzo bashaya bavale ayikho imali umuntu ayibekela ingane khona nabahola ama-foster care grants. Uthola ukuthi umuntu usebenzisa yonke imali yentandane. Nkosi yami akayibekeli lutho ekugcineni kwesikhathi izofanele iye esikoleni lentandane ayisakwazi, akusekho ngisho nje noma u-10,000 nje ezoqalelela kuwona ngoba yonke into iyaqotshwa. Khona le term eshiwoyo ukuthi imali ngathi iyaqotshwa kuleli khaya. Amen. Ngenendliwa kakhona siyabonga mamseleku usifundisa okukhulu ukonga. Siyasala kahle kodwa namhlanje siyabona ukuthi kufanele sithathe yiphi indlela. Abazali bami sizothola-ke isifundo sethu. Ukhona umama umfundisikazi ucele ukuyena uzosipha isifundo sanamhlanje. Incwadi nje sokhulumela phezu kwayo noma sofakazela phezu kwayo. Ngicela ukwehlela ngizansi mina ngicela mama umfundisikazi cele. Ayibonge Nkosi bazalwane. Amen. Ngibulisa umama bami abakhulu ngegama lenkosi. Bazalwane singafikela izwini ngihleli phansi inhliziyo yami iyakhathazeka. Amen. Ngibona omama bengathi banyanzeliwe ukuba mabesenkonzweni. Bazalwane besisenkonzweni yamazwasixhenxe. La engikhumbula kahle kuthethwe ngelizwi elithi ndonile. Ndinomfanekiso lo mama omileyo uba inoba ngoku bekufanele wenza kanjani xa usithi wangoku inkonzo yomama. Amen. Umama usiphathele inkonzo ivula kakuhle ke inkonzo yethu. Uthi ndilifuna idahu lakho. Andazi noba siyayiqonda libithetha ukuthini. Ithetha lento ethi the more usiya kuThixo ufuna ukwenzela inceba, ufuna olwafefe. Umama ofuna ufefe angeke uthi ndilifuna idahu lakho utsho bazalwane ingekho nento ebonisayo ba ufuna idahu lakho. Angishumayeli bazalwane kodwa nje inhliziyo yami iyakhathazeka. Kuze sizongena emazwini bazalwane. Ndifuna umama okanye umzalwane nomzalwane
okanye lo muntu owamamkela uYesu Kristu engathunywanga ekwafika enhlizweni yakhe waziyela yena waphakamisa izandla zakhe zombili wamamkela uYesu Kristu njengenkosi nomsindisi wakhe ukuthi singekalivulilisi ukuze sizoliva singalivi ngamehlo enyama kodwa silive ngamehlo omoya. Qala umuntu nomuntu unendlela aziphamba ngayo bazalwane. Asikwazi ukuyela izweni likaThixo while singalungelanga ukuba selizweni likaThixo. Ukuze siyele izweni likaThixo kufanele qala sililungele. Lithi lifundwa lisiwa phakathi kwethu sibe thina sesilungile. Ngoba into kaThixo inochuku iyakhawuleza ukubaleka. The more sihleli phansi sivumela lento ithi asihlaye sivumela nalento ithi masingaquli the more into kaThixo yonibaleka. Masiyene izweni lethu. Amen. Ilizwi lethu solifumana kwiZaga 14 yesiXhosa imizekeliso bazalwane. Imizekeliso 14 isihloko sakhona sithi indlela yokulunga nendlela yobubi. Izaga chapter 14 verse 1 ngesizulu ifundeka kanje: owesifazane ohlakaniphileyo uyayakha indlu yakhe, kepha oyisiwula uyayidiliza ngezandla zakhe. Amen. Amen. Sikhathele ngazi benjani. Kodwa bengingathandi kusenjalo. Ake siphakamiseni inkonzo yethu. Inkonzo yembokodo le. Ake siphakamiseni nje. Siyabonga ma usasifundisa ilizwi. Sizoya kofakazi. Okufanele uqala umama umkhize akhuleke. Uzophinda ukhuleke makubhalwe wena la sikhulekele. Kodwa ake sishiye nje sithi ngegazi ngeyamanzi. Masihlanjululwe. Amen. Masihlanjululwe. Masingabomama namadodakazi ethu safisa ukuhlanjululwa igazi likaJesu. Amen.
Asiqale siwelise. Ngibonga baba Nkosi. Singakayi emkhulekweni siqale siwelise. Jikjela njengoba ujikjela izinyo. Ikhona lento eqileseleyo. Jikjela. Wacinezeleka kangaka. Noma sawula. Uzophinda ube lento familia. Jikjela qala bese siyakhuleka. Asifanele amehlo siyothika. Bawuthona amandla onke. Sizaku siseshilo. Sikhuphukele kuweshilo. Size kuwe Jehova. Wena zazi inhliziyo zethu. Awukhipha lento emabhili umuntu. Qhinakile. Intwana inyaka. Awusincedise Nkosi siwelise ukuze sizwe imkhuleko wethu bese siyaphenduleka. Ngeke iphenduleke imkhuleko yethu uma singawelisanga. Siyaba sinamafindo. Yini indaba Nkosi? Sesizidele kangaka. Suku ezingaka sizila eshilo. Sizophinda sinjalo. Ugadi ingozi mtaka baba. Ukutheza ngqabo boshiye ekhaya. Sizoba times 2 uma ungawelisanga. Ngiyabonga. Hallelujah. Hallelujah. Sizokulela bazalwane. Sesiya ebufakazini. Kukhona umama uNcube ozosipha ozoshumayela izwi esilifundile Izaga 14 verse 1 to 4. Owesifazane ohlakaniphile uyakha indlu yakhe. Engizokwenza labazalwane ukuze silandelane kahle le ndaba. Uma eqeda umama umfundisikazi uNcube ngizodedela ufakazi. Mhlambe ke ake ngithi mayiqeda ngizochaza indlela sofakaza ngayo ukuze ingenze kulento ukuthi gcine kufakaza umuntu oyedwa. Amen bazalwane. Ake ngimnike ithuba. Kodwa ke siphinde sithi ukufudumala. Isiyafudumala kona kodwa sithatha kude. Ketela likagesi elikhathele kudala nje lithatha isikhathi.
Ngathi wena Nkosi ubukuphi? Amen. Wena Nkosi ubukuphi? Nkosi ubukuphi masizongena endaweni yakho kwabeyilwele. Ubukuphi wena Nkosi? Nkosi amandla ungasemba. Singelela mama bethu. Abaholi benkonzo yebonkosi. Mengameli wethu ngomsosana. Singelela bahambe bethu mama. Uma msheza ibonkosi. Ngibongizwe kaNkulunkulu masengikhona ukuthi ngikhona la mphakathi wendawo. Abonakala ngomunye ongaphakela. Uma benikeza iphembe zokuphakela abazalwane. Kwanganani kwathi siphathe isiphembe sokuphakela ibonkosi. Athi umama oshoyo ungephakela kodwa iplate inqa lingazange lihlanzeke kodwa kudinga leli plate lihlanzeke qala ibonkosi. Silapha namhlanje sizongena enkonzweni yomkhosi wephasika. Inhloko zethu asumphefumulo wami ngingakaye emazwini ayibonkosi ngigcwalise inkonzo yentaba. Uma kuthiwa sentabeni yokubonelela namuhla sizobonelelwa. Ungefise nawe ukuthi mawukhona ubonelelwe kukho konke okubi onakho uJehova aqede namhla ayibonkosi. Phansi osamazwe ezaga lakhulunywa khona ngenkosikazi umphefumulo wami wayipheka ngathi Nkosi nami ngayinkosikazi phakathi kobukhosikazi ayibonkosi. Kanti ubukhosikazi bokwenza phakathi kwekhaya kuphelele. Ube umama bakubona umuhle, ube umama bakubona ufanelekile. Athi oshoyo kodwa akukho phakathi kwekhaya okufundisa kukhomba ubumama ayibonkosi. Siyabazala abantwana bethu babe bahle bomama bami. Sibathande babe bahle ingane zethu. Sifundise kuseni nantambama. Kuthi khona lento engiyithande emntwini mayesekhona noma emntwini yomama noma ngabe intombazane ayibonge Nkosi. Ngithi inhlonipha abantwana bethu bayafundiswa ukwenziwa kwekhaya ukuba kuhle bayafundiswa. Kodwa engikuthanda kakhulu empilweni kodwa intobeko akafundiswa. Intobeko uzalwa naye ibonkosi. Kwangathi singathobeka nathi ezwini lenkosi yethu uJesu. Ngaphakathi kokuzalwa kwethu singakafundiswa ngezwi kodwa phakathi emphefumulweni wethu inhliziyo zethu zibe nentobeko. Ngoba la ngithola izwi lapha kuncwadi yezakhe ikhuluma ngenkosikazi ehlakaniphile weqeda umuzi wayo iphinde udilizekezayo. Uma udiliza ngani umuzi la usuwakhile ngoba ungeke ubambe ngezandla zenyama kodwa uzobamba ngomlomo ayibonge Nkosi. Ukuze udilike loya muzi uzobe uphethe emlonyeni ayibonge igama lenkosi. Athi lapha yakundima yesithathu akabonge uNkulunkulu athi emlonyeni wesula athi kuphafusa ukungalunga ayibonge Nkosi. Siphethe induku yokungalunga athi kanti ohlakaniphileyo uphethe induku yokumesaba uNkulunkulu ayibonge. Ibonge igama lenkosi. Ithi mayiqhubeka lencwadi ishithi emlonyeni womama ophilayo noma ohlakaniphileyo ithi izinto ziyabhalelwa ayibonge Nkosi. Akukhulunywa konke okubi nokuhle kodwa kukhona ufanele akhulume. Umama okholayo khona ufanele ungakhulumi ngoba emazi uJesu. Alibonge igama lenkosi. Phansi inkonzo esize ngayo namhlanje ngifisa ukuthi bantwana bethu bamantombazana alibonge igama lenkosi. Amavolontiya alibonge igama. Kwangathi namhlanje niphuma lapha uJehova nganizela umehluko wokuthi abefisa kungalungi kodwa emazwini awezwile ngoba nisesibayeni sokutshelwa ukuthi kuyekeleni lokhu kwenzeni lokhu kubi lokhu. Muba umntwana othi angangena enkonzweni ngoba akazi noma esona wenza isinoma kanjani ayibonge Nkosi. Ngifisa masiphuma lapha bomama bami sonke kube yilo nalo abuyele ekhaya kukhona kuphetheyo singalahli imali siyafika la imphefumulo yethu iyasala uyakusekuseni nje uyavusa uJesu akasavuki kuwe. Umphefumulo wakho usunqanele ekhaya, umphefumulo wakho usunqanele into zakho kodwa uJesu engakavuki. Bomama bami Nkosi yomseni Nkosi. Emazwini nkosikazi ohlakaniphileyo. Amen. Siyayakha indlu yakhe ngezandla zakhe kodwa uyisiwula yediliza ngezakhe izandla. Alibonge igama lenkosi. Amen. Siyabonga mama ngibambile nami ngibambile lento obeko ngalibamba ukuthi umama fanele abe ngothobekileyo. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ngiyayizwa intshumayelo ethi ungabula kanti kwaJesu engakavuki nje vele kwawena usekho kwala. Amen. Ngiyazalana senkonzweni enkulu yasekuseni. Esithuleni kaJesu la uJesu uvuka khona. Akasiphelele nje enkonzweni. Akasiphelele sekuzolunga sesogoduka. Akasiphelele alibonge igama lenkosi. Angizongahlabeleli ngoba kubethatha isikhathi kwamuhlabelele. Ngicela ukunika besesihlalweni ubufakazi abesesihlalweni
uma beqeda nje angizisukuma kuzoba yilaba abaphambi kwami esihlalweni omama bese ngicela ukunika ithuba umama umfundisi okuduze kwami uMgumede. Alibonge igama lenkosi. Phansi kwezwi umama uyisibula noma unkosikazi unkosikazi ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe kodwa uyisibula ephikisa ngezakhe izandla. Alibonge igama lenkosi. Kanye nawe abazalwane ngegama lenkosi. Amen. Angeke ngichithe ixesha ngihlukanise ngesigaba sethu abazalwane. Amen. Sisawutsho nomhlabeleli othi kanye nawe Nkosi yami ilungise ijoke yami. Infundisa abazalwane ukuthi ukuze ndibe ngunkosikazi ohlakaniphileyo. Amen. Nohamba ngobuqotho phambi kwabazalwane. Mayilungiswe indlela yami. Amen. Phansi kwamazwi kwizaga owesifazane ohlakaniphileyo uyayakha indlu yakhe ngezandla zakhe, kepha owesivula uyayichitha ngezandla zakhe. Ndinezinto ezimbili engqondweni yami. Amen. Izoba lo mama ohlakaniphileyo kufanele enze kanjani? Ilizwi lenkosi ngapha. Umoya oyingcwele ngapha. Amen. Ezinto zihamba zombili. Amen. Xa ufuna ukuhamba kakuhle endleleni, angeke uthi ngithathe ilizwi lenkosi lodwa. Ngoba ngeke likusebenzele. Amen. Ungeke futhi uthi uthatha umoya oyingcwele wodwa ngoba nawo ngeke ukusebenzele. Ufuneka zombili izinto uzicombine ukuze ukwazi ukuhamba kakuhle endleleni. Amen. Umama ohlakaniphileyo bazalwane ngulo yena ongabikho la kwezambutho ezabagxeki. Ilithi ilizwi lenkosi yakuncipha inhlebi iyadamba nengxabano. Yingakho kufanele umama lo agade kwayindlela leyo yokuthetha. Into abaluleke kakhulu listening skills, lento yokumamela kuthiwayo. Ngoba uma ungenayo xa ungumama ohlakaniphileyo angeke uzumamele nomoya oyingcwele uve xa ufika. Ngiyayithethe le ndawo. Amen. Alibonge igama lenkosi. Amen. Angisazokhuluma kakhulu. Amen. Cha kunento engihluphayo. Uthini ngalwa mama wakho owangisalela umyeni wakho omvimba ukudla? Uthini ngezantandane zosisi bakho basemzini esigogela amabhulukwe? Wena gwela impahla odwa banyinyitheka. Awufuna ukhipha ngisho iskipa. Uma kufika usisi wakho asemzini exakekile uzovela uxakeka kakhulu wena. Wena ixesha uzovela uhlale ngale ekabele lapho ungaphumi. Uphume sewushitshile ubuso. Akasazi uyibika usisi ingxaki ngoba ubonile umakoti wakho abeshitshile ubuso. Yena kodwa moya oyingcwele awudleke empini. Yena kodwa moya oyingcwele asithande esasali kwasi.
Yabona mina angisiza ivangeli. Hayi ntakababa. Uyabona mina ngisabe mawuzothi uhamba nathi eJerusalema uvimba kangaka umncithana kangaka. Usayibhali lesaka elokuhlupheka. Unje. Ubhiki unje. Lo mama wakho wasemzini umbiza noma kanjani thatha nje. Lemde umuntu akuzala umyeni wakho. Thina bethobeni sikade bahamba. Kodwa inkosi sibasemzini beqhamuka noma besegadi nje igadi izendlini zokwenzela osisi ezinhle. Uma kodwa ungenayo umoya engcwele izoba nomama wesiwula. Ngoba umoya engcwele awukho kuwe. Awutshela wrong or right. Uhlala ezixukwini uyabutha kodwa sidiyela nawe lengubo ehlaza. Awubuthi uye ngodwanga. Ubuthelani kangaka? Ubuthelani ubuye sewuqumbile tana sowuthwele indaba sowuthi baba hayi uvindaba ngobaba wakwakho. Utheni lo mama ohlakaniphileyo otshelwayo ngomyeni wakhe. Ufonele kuthiwe kimanyile egibele hayi bombhemi utheni indaba hayi bo ugqoka njenganathi mfana uvilela njenganathi. Ubaba wakho mayifika mbhemi ephume emsebenzini mthopha usasazi isibongo sakwakho. Yithopha injeza mbhemi yathosa injeza. Injeza yakitazwa. Musuka siwula sikamama. Uyasabeka imali ukuthi yasimthanda umntana omkhulu. Ukuthi angenze imali engaka. Ufuna ithathe ephengile. Awubongi nje wena noma ngayilethi beningi bengamasaka lo mama esula ubongi kuphela nje cha into ozoyenza mhlaba ufika abakwini abantu bevakathile izonilitheka imoto. Anideke ndihlale phansi.
bazalwane. Amen. Ngizophinyelela omama bonke. Amen. Bishop bonke. Amen. Ngibingelele omama befundisi bonke. Amen. Ngibingelele omama bomanyene bonke. Ngibingelele izintombi. Amen. Ngibingelele usando sibili. Ingilosi sasezulu. Amen. Sengobingelela omveli nqani bethu. Ukubona basidala. Bathandekayo khona lento engihluphayo. Amen. Kade ngifikile ngihlezi phansi bekunento lebingihlupha. Amen. Bengihlushwa ukuthi ikhona lento njengoba ngisukuma engekho ngcwele empilweni yami. Amen. Ikhona lento engikhathazile ukuthi ngiyenzeka ukuba ngiyahamba kanti ikhona lento engekho ngcwele empilweni yami. Amen. Athi umama ovula inkonzo angizokuhamba kakhulu. Athi umama ena okwakhuluma uthe mayiqala uthi masihlale esisekeleni esiso. Amen. Uthi ngoba uma singahlali esisekeleni esisona sizolahleka endlini. Amen. Uma singahlali kuThixo ikhona into ezosala. Amen. Uma ngisathi ngikhumbula isisekelo engathi ngiyabakhumbula abantwana beIsrayeli ngesikhathi behamba beholwa nguMose endleleni ebahola bakhiphezweni laseGibhithe ebahola ngenduku. Amen. Kuthi abamsendleleni esebahola ikhona lento eyenzeka baqala bakhohlwa. Ngiyekusaleni bathandekayo. Amen. Ngiyekusaleni. Ngiyekuthanini yena kungenzeka ukuthi uhleli kule ndawo kanti awuhlele endlini. Amen. Bathe mama bayahamba sebawela umfula. Abantwana baIsrayeli kwatholakala kukhona abasele endleleni. Amen. Bathandekayo. Amen. Mungayibambi into kaThixo uzosala endleleni. Ngoba nje awuzange usithathe isisekelo isona. Ngoba lo Jesu esapha naye ungcwele. Amen. Lo Jesu esihlala kuye ungcwele. Uhlala nathi ngekhathi zonke. Akasilahli. Uhlala seduze kwethu. Ebese yangena umama ngiyasheshisa. Ngijahe indawo. Amen. Kaze kuvaleke. Ngijahe indawo lithi lizwi kuZakha 14 lithi wasifazane ohlakaniphileyo uyayakha indlu yakhe. Kodwa lona sula uyayibhidlisa. Angathi ngiyabheka ngibheka umama ezele ekhaya. Ngibheka umama ezele ingane. Sisi Sitoko umama nendodana nendodakazi. Amen. Angathi ngiyabheka umama akhisekelo enganeni yakhe. Esathi manje uyayibheka athi hayi yazi angifuni wena ngithanda ubani. Awusakhi isisekelo manje. Amen. Yasibhidlisa ngoba abantwana bakho abathandi bonke. Uthi umama usanda kusuka uthi umphatha kanjani umama ezala. Uthi umphatha kanjani umkhwenyana wakho ngoba ngenzeka ukuthi wena uhlala esisekelweni. Kanti hayi awuzange wahlela esisekeleni. Athi ukhulumile kungenzeka ukuthi ungcwele kanti awuzange kunephunga. Yahamba umuhle. Amen. Yahamba umama Bishop. Ngiyahamba ngifaka ukholo. Ngithi ngavuma uNkulunkulu. Bathi mabe ngibheka abantu bathi babheka umholi kanti hayi ebusuku ngihlala emakhoneni. Kanti hayi ebusuku angenzi le angibenzi lobo ungcwele obushothi. Amen. Bomama bami ngiyabonga bomama bami angisasishongo mina ngumamshandu. Amen. Osuka kwi-Free Harmony. Amen. Kuze ngibe khona lapha ngizwe ngomama wami la ngoba vele sizalana khona lapha ezansi kwesikole uma ngingaphesheya ngithe mangizwe ukuthi nenkonzo ngathi ngoba ngile enkonzweni yami angize ngizobungaza umama ngoba ungcwele. Mama Bishop. Amen. Ungcwele Jesu simkhonza. Mangathi mangiyofika kwakho sengilahlekile. Sesingibamba igebengu. Ukuthi wena uJesu uyamazi. Ukuthi wena ungcwele. Ngithi ngiyanqonqoza kwakho mama ngubonile.
ngikubone namhlanje Oh. uthi hayi ngingakuvula eminyango kodwa endlini yakho wena uthi uncane uthi amazi umama Hayi. sihambile into kaThixo Siyabonga. amen Hallelujah bazalwane. Amen. Hayi noma ungekho ugesi thina sikhona siyinkonzo. Amen. Amen. Ezwini owesifazane ohlakaniphileyo Yeah. uyayakha indlu yakhe Oh. ngezandla zakhe kodwa uyisiwula uyichitha yena ngezandla zakhe. Amen. Masihlehla kancane. Hallelujah. Amen. Lapha ehleli khona Hallelujah. Angisezuya kude bazalwane izwi lenkosi silizwile. Amen. Isikhathi sethu sesincane kakhulu. Inkonzo yobaba siyiphumile phezulu. Kusho ukuthi isikhathi sethu sesivele sashubuleka ngaleyo ndlela kodwa sizwile. Abasetafuleni sizwile. Umama umfundisi uShando sizwile bakithi. Ngemvume yoma sengizonikeza oyedwa nje voyithuba uzoshayelela ngisifikile ebufakazini. Amen. Ngizokuhlela ngezansi athi nje jumbu emva kwalokho sizobe sesiya ekuyiseleni inkonzo bazalwane isikhathi sakho. Hlala, ohlala nathi. Ishoni lelanga. Nkosi yami. Usihlala nathi ufikile ukuhlwa ngiyakhathazeka kugquma umntwana ngihlala phayana ngithi Nkosi yami ngidele konke bese ngizolala uyathi inkosi yomama iyabhora ngiyaqala ukuzoma la uNkulunkulu uyasebenza isikhathi asikho sinaso isikhathi seyindaba ngiyaxolisa yes impela isikhathi sesihambile kodwa ngiyathinteka bekhulunywa ngezwi lomama owesifazane ohlakaniphile uyisula uyayibhidlizela ngezakhe izandla ngiyabheka nazi intombi zami ezinhle sesiyikhulisile siyahluleka ukuyitshathi siyayithanda zize itshanwe itswelana ukuthi ziyayithanda kanti ifuna ukudlala ngaso ngithi ngiyabheka siyahluleka ukuyitshana ngazethu zinhle zizotshalwa abafana ukuthi zinhle sikhulekile thina ukuyitshala kodwa bazodlala ngaso ngiyaqala ukwasisize namhlanje siba besifazane abahlakaniphile sesizame konke siqhubeke uNkulunkulu asipha amandla ngiyabonga Sithulumile
umama mengameli, umama babafundisi, umama umfundisi Thando, uphathi bethu sibashele, omama bamanyano, abasha, amadodakazi ethu, egameni lenkosi uJesu, amen. Nomshayo ugugu angimkhohlwa naye ngiyambingelela isikhathi sesifushane kakhulu sesiphelile kahle kahle kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi njengoba sila uNkulunkulu usikhethile ukuthi sizozwa izwi lakhe lokuthi masibe ngabesifazane abahlakaniphile sinamadodakazi aphasi kwethu ngelinye ilanga azoba umama ngiyafisa ukuthi thina bomama asibe isibonelo esihle masihambe kahle phambi kwabo singafuzi inkalankala ehamba igegesa kodwa isilindele ukuthi umntwana wayo uzohamba aqonde asazi ukuthi noma yini even nalomncane kade into oyikhulumayo ukhuluma uthini asakhe bazalwane sesikhulume ngabantu phambi kwezingane simusho umuntu simusho ingane yabona umuntu siyamzonda mhlawumbe wena uzodlulisa ukukhuluma nje udlule kodwa ingane yakubamba asakhe bazalwane asiqaphele ulimi lwethu ukuthi sikhuluma kanjani masikhulume ngokwakha asingabhidlizi asingabulali imoya yabanye abantu kodwa ukuthi uyakha qaphela into oyishoyo yazi ukuthi lokho okukhulumayo kuyakha awungaveni ukhulume nje ungacabanganga khona abantu abavele bakhulume nje anganaki ukuthi lento ayishoyo ifika kanjani kulona umuntu ngaloko suku sumbulele umphefumulo suku usungasakhanga usubhidlisile mhlawumbe kwesikhathi sokusho into right kodwa uma uyingayibekanga ngesinono noma ngolimi lwabesilisa bathi so uma ungakubekanga ngaleyo ndlela uyabhidlisa ngiyacela bazalwane whatever siyenzayo kakhulukazi labantu abancane ngoba bayakhulu basibuka babuka ngisho inkambo yethu uyazi ukuthi awazi uzoba yini ngelinye ilanga mengathi nje kancane ngithole manje sengimdala ngokuhamba kwami ngimncane ukuthi bengibizwa ngomkhokheli yila abantu engangabo bengibiza ngomkhokheli ngingazi ngithola kwabadala ngokuhamba sengithiwa hayi wena kwasho umncane othi umkhokheli futhi kwabesho ongangabo kodwa uNkulunkulu khona lo ebakhombisa kona asibe abakhe ngiyacela nje sizobe emkhulekweni manje wokuvala ukuthi akha akungabi khonto ebhidlisayo buyela emuva uzama ukulungisa uma khona la kubhidlizeke khona asambe nalokuthi siyokwakha manje uze nalabo abantwana basho ukuthi hayi mina ngimbonile uma asimfisa ukufana nomama ubani ngoba uyamazi usukhuluma kahle noma ngabe wonile unendlela yokuhlala phansi nawe akhulume akhe angathi wonile avena abhidlize kakhulu akubhidlize kwawena ngakwazi amen asiphakamele babayo Yeah.
umoya oyingcwele. Siyabonga Nkosi, sesifundile, sizwile Nkosi yami ngokwakha, sizwile Nkosi yami ngokulondoloza konke osiphe kona. Siyacela umoya oyingcwele uma sasitholile isifundo sokulondoloza, usiphe lawo masu ukuthi sizobuyela emuva silondoloze kanjani esinakho, sizobuyela emuva sakhe kanjani esinakho. Sinemthwalo umoya oyingcwele sishile emakhaya, sishiye amakhaya wodwa, sinxusa wena umoya oyingcwele ukuthi ube khona kuwo. Sifike Nkosi yami ingathintekanga lutho, sazi ukuthi ngoba besiyakudumisa kodwa wena usalile wabheka amakhaya ethu. Asimukele isibusiso, sibusisa uNkulunkulu isinta nomoya oyingcwele, masiphumule phezu kwethu manje naphakade. Amen.